Wonke umuntu ophilayo ngaphansi komthunzi welanga wembethwe imimoya yabantu abadala, futhi le mimoya uphila nayo noma uphila ngayo. Imimoya imbatha umzimba, imimoya ihlala emzimbeni womuntu. Ingahlukana imimoya, khona umoya wamathongo noma khona umoya wesithunywa, kuzoba khona imimoya yedlozi, kuzoba khona imimoya emibi noma umoya omubi, kodwa kusalayo yonke imbatha umzimba womuntu. Kubalulekile as umuntu ukuqonde kahle ukuthi wembethwe imimoya enjani yabantu abadala. Kungabe nomoya wesithunywa, kungabe nomoya wedlozi, kungabe mhlawumbe futhi kokunye umbathwe umoya omubi. Nemoya emibi ikhona phela nayo. Siyacela ukuthi sinimeme nonke ngomhla ka-17 August 2026 la sobe khona sineclass online, sikhuluma indaba yemimoya nokujula kwemimoya, ngoba ezinye izinto asikwazi ukuyikhuluma kahle kuma-social media. Iclass lizobe li-online from 7 to 9 ngomhla ka-17 August. Yini esizobe sikhuluma ngemimoya? Sizoyihlahlela nje indaba yemimoya. Sizoqala ngesithunywa. Yini isithunywa? Iy'nhlobo zesithunywa zimi kanjani? Siqhubeke singene kwimimoya. Khona umoya wamathongo, sizowuchaza. Khona umoya okuthiwa umndawe. Khona umoya okuthiwa umndiki. Khona umoya okuthiwa umlozi. Khona umoya okuthiwa amanono. Khona umoya okuthiwa inzuza. Imimoya lena ekumele ukuthi siyazi, si-understand, ngoba imimoya esimbathayo sabantu iyahlukana. Ngeke ngaveza ngathi khona umoya wesithunywa, kuzoba khona umoya wedlozi, kuzoba khona imimoya emibi. Le mimoya yomthathu kunezinto emele ukuthi uzenze. Umoya wesithunywa kumele ukuthi u-activate, uphakamise. Umoya wedlozi kumele ukuthi ulaphe, kumele ukuthi unakekele, unake. Iyahlukana-ke imimoya ngaphansi kwemimoya yedlozi. Bese kuzothi imimoya emibi kumele ukuthi wazi ukuthi uyixoshe, ungathi uthi uyayinakekela kanti imodinga ukuthi uyixoshe. So sizobe sineclass ngomhla ka-17 August, sine-guest yethu esihlonipha kakhulu, ubaba uMshubu, ezosicathulisa ngendaba yemimoya. Sizoyihlahlela indaba yemimoya. Siyacela ukuthi abantu babhukhe iclass. Siphinde futhi sizophinde sichaze nangendaba yegobongo. Uma kuthiwa kumele wenze igobongo, kuyenza kokunye kuthiwa kumele ukuthi ushaye igobongo. Hhayi ukuthi mhlawumbe uzakuthwasa, kodwa kumele ukuthi ushaye igobongo ukuze unakekele lo moya ongumbethe. Sizoyichaza nendaba yegobongo nayo as well. Siphinde futhi sichaze ukuthi ubungozi bokungayilaphi imimoya bukanjani. Kwenzakalani uma ungayilaphi imimoya? Sizoyichaza naleyo. So sizobe sine-guest yethu esihlonipha kakhulu, ubaba uMshubu, ngomhla ka-17 August ngoMsombuluko. Ukungena eklasini u-R30. Siyacela-ke abantu ukuthi babhukhe kuyona inamba le evelile for iclass. Sizohlaziya indaba ebaluleke kangaka. Imimoya ifana nenjini emotweni. Yabona, if engine ingekho emotweni, leyo moto i-useless. The same goes if unemimoya ongayi-activate-ile, ongayiphakamisile edinga ukuthi iphakamiswe. Ufana nemoto engenayo engine. If unemimoya edinga ukuthi uyilaphe, uyinakekele, kodwa uyinakekelile, awuyilaphile, ufana njengemoto engenayo engine. Ijulile indaba yemimoya. Siyacela ukuba sihlangene sonke ngomhla ka-17 August ngoMsombuluko. Sabonga kakhulu.